Kuhle. Lokhulumayo ngiyacala ukufika lana ngicale isontweni la elindlule la last week. Ngikhulume nesoja elikhona la ekhaya umkhulu ngapha. Mayelana nesimo ebengibhekene naso somopo. Then wathi umkhulu ayi kumele ngize ekhayeni ngizobeka inyawo lami ekhayeni. Ngeza ke last week la ekhayeni ukuthi isikhathi somopo engibe naso sicale nge1 saka April until nge16 lezi za lesonto lelendlule. Ukopha kwami kugcine nge16 mangibeka inyawo la ekhaya after Intsebenzo yegodo. Ngawela Intsebenzo yegodo kwaba ukuphola kwami. Ngithi ngizobona Ubuye ku short left engapheliyo. Engapheliyo baba. It's 16 days. 16 days. Yes baba. Every day. Every day. Short left. Yebo baba. Kuphuma yebo mqondisi. Iyala unetsebenzo godo. Yebo mqondisi. Wayingenela nawo. Ngayingenela. Weqala. Yebo mqondisi. Namhlanje awunalutho. Anginalutho mqondisi. Ugcine nini? Ngigcine nge16 same day engaza ngalo la ekhaya. Ngathini koqala kufika njengawo? Kuhle ukuthi umuntu abe nokholo angangabazi ukholo lwakhe angagabazi ithunywa zakibo ngoba nami zavume ezami ukuthi ngize ekhayeni. Siyabongela so.